imibuzo. Yes. Cha, njengoba sesibingelelile sihlele phezulu kodaba sasaphutisa maseko. Umdliwa sike sikhuluma ngento eyi-spiritual husband ngolimi lwesingisi. Lapho khona umuntu wesilisa azithola ashadile kodwa yena angazi ukuthi ushadile, noma ngabe umuntu wesifazane azithola ashadile noma yena angazi ukuthi ushadile. Ngendlela enjani na? Nikhumbule ukuthi ukuze umuntu ekuthiwa umuntu kudingakala umoya nomzimba. Ngaphandle komoya nomzimba ayikho into ekuthiwa umuntu. Ngoba once umzimba wangabe unomoya sekuthiwa isidumbu. Ngakho uyakwazi ukushada ngokwenyama, uwazi ukuthi ushadile nomlingani othile, futhi uyakwazi ukushadisa nangokusimoya. Lapho esimoyeni abadingi umzimba wakho kodwa abadingi umoya wakho ukuze bakushadise nalo muntu abasofisa ukushadisa naye. So, uma ngabe ushadile ngokwesimoya, unazazi usawushada ngokwesinyama, sithi unomdliwa. Ukusho ukuthi unomlingani ezimoyeni, okumlingani okuphethe ngomoya ekuthenini uma ngabe umuntu wesilisa ukusiphathisa kuhle komfazi wakho. Uyalala nawe, uyayithatha imali yakho njengoba abafazi bayithanda imali. Uyayithatha imali yakho, udla nawe, wenza konke okwenzayo nawe. Ngesinye isikhathi omunye umuntu yenza ngathi kunesithunzi esithile sisemva kwakhe kodwa angikwazi ukubona ngamehlo wenyama. Uma ngabe ubheke emva kwakho ubona ukuthi hayi man, ngathi kunento ekhona leva kodwa angikwazi ukubona ngamehlo wenyama. Omunye umuntu uza ama-sound, omunye umuntu uzigazi lakhe likhazemula ngathi liyamshiya. Nakanjani nasebantwini besifazane, amangalo umuntu wesifazane evuka ekuseni amanzi, aphuphe yenza ucansi nomunye umuntu and lenza kahle futhi ngendlela emnandi emjabulisayo. Kanti-ke usuke sakashadisiwe ngokwesimoya, sithi umdliwa loyo. Uphawu ubona ngalo ukuthi nomdliwa uspiritual husband, ubona ngamaphupho ocansi, ubona ukuthi imali ingahlali, ubona ukuthi ufile ngathi lo muntu esemva kwakhe ungakwazi ukubona ngamehlo enyama. Ubona ukuthi kuma relationships ungalasti ngoba lo mdliwa ubona ngathi uyawuchithela, uyobe nesikhwele uma ngabe kunomuntu ozwana naye bese uyamxosha uyamkhahlela nihlukane kube ngathi ke manje wena umuntu omubi wonke besilisa legama abalisebenzisa elibi bathi umuntu so kanti cha abantu besilisa bona abadlala ngawe kanti nabo hayi ngokungenhloso omunye uyambona ukuthi uzonguthandela ngempela kodwa mase kafikile kuwena bese kuyajika konke lokho abanye balale nawe bese bayakushiya baxosha lo mdliwa uyabaxosha uba nesikhwele kuze nihlale nixabana ngabe khona umoya wokuthula nomoya wokuzwana abazo ekhaya lakho. That is umdliwa. And then lo baba lo wabuza ukuthi if uface lenkinga. Yes. I hope ukuthi uphendukelile you know kule question yakhe because we all know ukuthi uma uface into elinje muthmele ubona umuntu ufana nathi umlaphi yendabuko kodwa asonke umuntu khona ukulahla umdliwa, asonke umuntu kunjalo. Yeah, because abantu baqanga ukuthi bayazi yonke into omkhulu. Asonke umuntu uyazi. Kunjalo. Akuyena wonke umuntu onamandla noma onelungelo lokulapha umdliwa. Umdliwa umuntu okwazi ukulapha umuntu ombethwe imimoya ekuthiwa ingwenza. Uma ngabe unawo lo moya loyo cha umdliwa uyakwazi ukulapha ngoba uyahambiselana lo moya loyo. Umdliwa uyafana nesitha esigokomlahleke just explained, uyafana nesitha. Ufuna ukuthi utrebe. The first thing uma uzolapha umdliwa kubalekile ukuthi ube inyanga ekwazi ukuhlahluba sithi ukubhula. Ngoba ufuna ukwazi ukuthi uma uzokhipha umdliwa ukhipha hlobo luni lomdliwa. Umdliwa wendoda, khipha umdliwa womfazi, khipha umdliwa oyindiya, owumzulu, owumsuthu nokuthi ufake kanjani. Lo muntu lo ngabe uthatha emfuleni lo mdliwa noma ngabe uweqile lo mdliwa noma ngabe uthatha kumlingani wakhe ukuthi partner yakhe lo mdliwa ngokucansi noma ngabe ukhandule na vese washadiswa. Ushadiswa kanjani? Emathuneni, emsamo, phela amanzi amnyama. Kumele wazi konke lokho. Ikuyimininingwane ezokulekelela ukuthola amathuluzi okuwona wona afanelekile ukuze ukhiphe lo mdliwa. Ngaphandle kokwazi ukuthi lo mdliwa lo ungene kanjani ukuthi uhlobo luni nobulili lo mdliwa lo yakwazi ukukhipha ngoba uyafana nomuntu ongena ehlathini ongalathi ukuthi nezilwane sini. Kubalekile ukuthi wazi ukuthi umdliwa onjani ukuthi ufake kanjani lokho kuzonika umhlahlandlela ethini uzokhipha kanjani.